Yes, kiss my baby. Kuyasha, kuyasha. Kanjani? Yes, kiss my baby. Kuyasha, kuyasha, kuyasha. Que she says? Hey. Okay. Sisakhula endlini. Esheni baphem. Naphila madoda. Akunakele nkosi yami uzungu lo udayisa imoto hlala lo ngisekhantri isikhathi esiningi. Suka. Hey, ngiyeza madoda ngisashiselwa. Ushisi. Ha. Ziyaphila ney'nkunzi madoda. Yisho zonke sekwenze njani bhuti? Ngani manje mfowethu? Ngiyashiselwa nje akonakele. Ngiyayishiselelwa nje. Yes, kiss my baby. Kuyasha. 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 Yes, kiss my baby. Kuyasha. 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 Yes, kiss my baby. Kuyasha. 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 Kiss my baby. Kuyasha. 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 Kiss my baby. Yeah, share no live guys, double tap. Sibizeni namanye ama streamers asondele ngane. Angithanda umqhele umuntu ekhe kanje. Kwenzala nomqhele ubalo o-edit lo mqhele la. Ngoba manje usu-edithiwe ngiyawubona. Ngiyawuzwa ukuthi qhele wami u-edithiwe ke manje. Laba nje bengibanikile. Abenza umsangano. Zungu ngine-glove suka sibangena mawala. Sibangena mawala kumkhuluma lezo ndaba ezimnandi kangaka. Akusikho ukubangena lokho angazi yini. Kodwa nje sizawubangena too much. Too much. I do something, I don't play with kids. Uma do something. Hello? Hey, hey, You good? how are you doing? Tap the screen guys ba? Kalian siri yuhas عيني بلا guys double tap the screen member كهبني members يحبكمني Take a good if Kali Memphis. Tap tap guys tap tap أنا drop guys tap tap ريوم tap tap natum tap tap ريوم Times 3 lo madoda. Azameni kwenywa ngamandla. Azameni kwenywa ngamandla ngama-donuts nje, as many donuts as possible. Moya wami uphansi namhlanje madoda. Aningenza happy. Ngama-donuts nje babhemu. Sigijime sihlale samoya. Kiss my baby. Asameni bafethu double tap the screen thina abanye esingadlali. Let's double tap the screen.
daily ranking ngunumber 1. Angiyibona nokuyibona nje ukuthi ngubani. Ngunumber 1 osuku namhlanje. Zongo ne-India lakhe. Welele. Welele. Guys, I need 3 roses to reach the target. Can I have just 3 roses to reach the target? Awu mehlo madala wezanele. Isazani baphini. La ungipha wona lo mqhele. Bawuntshontsha lo wami. Bawuntshontshe wakho wena uthi angunike wami mina ngisale namubi. Guys, kuno times 3 ozoqala nje manje. Ngicela senze kakhulu. Sengibabonile lo level bani abakuningana. Hawu ngiyazi ukuthi sikhona sizenkunzi ozanele bakhona. Olate bakhona. Hawu madoda. Lo times 3 asenzeni kakhulu afethu. Asibambisana. Ngama donuts nje ngifuna okuningi. Donuts. Awu nayi nenkunzi. Suka. Nakya asambeni. Asambeni donuts and caps, money guns, galaxies. Let's move. It's times 3 guys. Everything you send is multiplied by 3. Siyadliwa already bafethu. Siyadliwa. Bafethu khona umuntu ozosilwela siyadliwa njengamanje. Baphemu nakho ngidliwa. Hawu wangilwela zanele ngiyabonga Nkosi yami. Isayo recharge phuthuma welethi ngiyadliwa kukuhle. Nangumpangazi. Bafethu asimkhupeni nangishiya. Uyashiya bafethu uyashiya madoda. Tell 10 seconds uyashiya madoda. Singavuma madoda. Hawu singavuma madoda. Bafethu nangedlula bo. Kwahambezwe. Yes. But we can still catch up guys. Sinali glove ku last 30 seconds. Sifake glove and then we'll snipe. Konje bana bethe ne glove. Konje bana uphothe ne glove konje. Jebese siyadliwa jebese. Siyadliwa. And the Tango. Who is that? Zanele. Wezanele yasenze njani? Khona uthe une glove bafethu ngo last 30 seconds. Konje bani? Konje bani uthe une glove bafethu? Ngicela lifake phela iglove lakhe njengamanje. Can you put on iglove lakho phela? Uthe une glove ngicela ulifake. Ngicela ulifake khona manje bosi sesidliwe. Guys, ngicela singamiyeki lapha ngicela sibalekeni asikho safe masilapha. Lo muntu angavela athi nje 4. Ufake iglove guys. Khona uthe une glove lakithi. Kanti ubesholani mengeze ukulifaka? Sesidliwe guys, ungaphezulu kwethu. Somebody snipe guys. Somebody snipe. Flip. Manini ngicasulwe lo ongisukele ngithule wathi zungu ngine glove but akasadlali. Like why would you do such? Ngizohamba ngimcinga ngize ngimthole. Kungiphatha kabi ngoba umuntu ojwayelekile la ekhaya. Waye ngasho kanjalo mase silidinga iglove angalidlali. Nangu uSithembiso Mdluli. Why mfethu uSithembiso uzokwenza lento eyenzile ndoda? Hawu, abantu belwa kangaka. Yazi uyisukele ngingashongo lutho, zongo ngine glove. Mase sidinga iglove ndoda awusekho. Hawu, cha lo muntu lona. Ngiyayiqala into enjena, wazidlisa. Hawu. Okay bafethi aim ukuthi asimbalekele kusase early, ne? That's the aim because kunzima ukumcatch up because uyasniper naye nibonile ngithi. So asimbalekele kusase early.
ngiyacela thina abanye singayenzi nje eqeda kuzosithembisa siyabheda bafethu ayikho yinhle sisuke sithembele kuwe mawusitshela ukuthi unamandla. It's times 2 guys, big gift, let's go. Gun machine would do, gun machine would do, let's go. Gun machine would do. What's a glove uyibona njani? Okay, ufika uthinta the pink box eduze kwayo khona exclusive ngale ka exclusive khona into encane lapho uzothinta lonto encane kuvela iglove. Guys, uyahamba lo muntu ufaka imist njengamanje. Uyahamba nje amabona umbala wethu uyancipha. Umbala wethu uyancipha kukhulu wakhe. Siyadliwa njengamanje. I'm telling you guys, siyadliwa njengamanje. Can somebody snipe on my side? Umbala wethu nangu uncipha. Usethathe almost half nekota yombala, which means uyasidla. Can we catch up? Can we catch up? Can we catch up, guys? Somebody snipe. Thank you so much, Tava. Abatana. Thank you so much. Nano. How? Lengan. Ibifayile ilokho njani mestikante. Thank you so much. Ngiyanibona matota. Zanele. Let's try to fly as much as we can on times 3. I need 3 roses. On times 3 guys, ngicela sifake iglove. Manini Zanele vela dlala isuku kanje. Zanele wait, let's wait for times 3. Then you can put the big gifts again. Mase kuno times 3 we put the big gifts aphinde yakaningi. You understand? Thank you so much. Thank you so much, guys. It's times 3 again, manje, guys. If you have a glove, put it on, and then tinabanye big gift. Let's go. Is there anybody with a glove? Can we play big gifts, donuts, gun machines, guys? Lo muntu uzobuya niyamazi. Big gifts, guys. Gun machines, galaxies. Thank you so much, guys. It's times 3. Ngicela singamiye uyasniper lo muntu. At least sihlale ku 3. Mayingasuka la yohlala ku 3000 lo muntu yasamthola. Can we move? Can we move, guys? Galaxies, money guns. Zanele, let's go, guys. Jama, let's go. Let's move, team. Let's move, team. Une glove lo muntu azisebenzisa ku last 30 seconds. Let's use the times 3 Tina. Thank you so much. Thank you so much. Appreciate that a lot, guys. Nyabo, ngitheni kini? Ngishilo ngathi ovela hlale ku 3000 bukani ukuphi manje? Did I not tell you? Told you. Buku ukuphi manje? Asimbalekeleni ngoba une glove angakayisebenzisi. Azoyifaka ku last 30 seconds. Can we move sihlale noma ku 5 ukuze ama sniper kungabi nzima. Kungabi lulu sasithole. Let's move, guys. Let's move. Asihlale noma ku 5 because usane glove asinayo glove thina. So uma sim kanje uzovela sniper hlale ku 5. Let's move high, guys. Let's move high. Let's move high. Let's move high, guys. Maswina la niyazi ukuthi sisothola iglove and kuzoba lulu ukumudla mase sine glove nathi. Yabo? So ngicela sibalekeni, guys, ngicela bafethu. Can we get to 5 at least? Asibalekeni sohlala noma ku 5 madoda. Come on. Singamlindi kuze kube u30 seconds okugcina. Uyandiza ku 30 seconds nimbonile. Une glove futhi uzovela ayifake. Let's move, guys. Let's move, guys. Thank you so much, Zanele. You're such a fighter. Ngicela simlekelele uZanele bafethu with big gift. Can we help uZanele bafethu? Come on, asihlale noma ku 5 bafethu. Asambeni khatsheni. Ngiyanibona senikhona madoda. Asambeni ngama gun machine, ngama galaxy bafethu. Somebody snipe for Zungu Nation. Somebody snipe for the Zungu Nation. Somebody snipe for the Zungu Nation bafethu. Uzofaka iglove lo muntu kuzokonakala. Nizombona uzoyifaka nje manje mazi 30 seconds. Asambeni bafethu. Asambeni nizombona ke efaka iglove. Thulani nibuka. Asambeni bafethu, asimuveni. Asimuveni madoda. Nange efaka iglove. Useyifakile ke iglove bafethu. Useyifakile iglove, let's snipe. Snipe Zungu Nation. Usefaka iglove. Snipe Zungu Nation. Snipe Zungu Nation. Snipe again. Snipe again angafiki madoda. Snipe again angafiki madoda. Snipe bafethu. Snipe madoda. Ufikile bafethu. I told you guys ukuthi asifeni ku 5 something. Ngeke afike 5 something. Yabona nje besihleli noma 5. Bengeka zabuya. But thank you so much, my fighters. I see you.
I see how much you're trying. Thank you so much, Zanel, for being a big player. Chama Markless, Abatane, Kacheni, Chebese Abulele, Mpangazita, Ngamane, Mini, Melanin, the Dube sisters. Thank you so much, guys. I appreciate you guys a lot. Libre, Leo, Sniper, Gualuiz, Danny, thank you so much, guys. Tirak! Ciao, Wiz. Bro, thank you. Good game. Hey, yo. All right, thank you. Okay, we play next time, okay? Isikole sithi yiwo lutho. Ayitereni wena ngidliwe. Isikole sithi ngidliwe. Isikole sithi ngidliwe madoda. But simsondele eduze mawala. I like that. Hello. Hi, you want a battle? Yep. Yeah, send me a link. Asikhipheni nganango isibhongo ke madoda. Let's ensure. Lama match awu2 sesiwaluzile. But siwaluze tight nibonini? Mase ku3 mhlambe yena ku3.1 yabo simkhubhile kakhulu. Hello nation, I just came to say hi. I have to leave now. Thank you so much, Jabese. Your presence was really appreciated. We saw you. Siyabonga kakhulu. Let's go, guys. ×2. Let's move. Nice. No, it's okay. It was a good match, trust me. Balwile oZanele, bonke noJebese, oCabatana, oMpangazitho, oMini. They all fought. They fought, Sishan. Let's go, guys. Let's go, guys. Let's go, guys. Let's move, guys. Let's move. Let's move, guys. Let's move. Let's move. Let's move. Let's move. Sibalekeni. Azameni ukuqhela ngamandla. Azameni ukuqhela ngamandla madoda. Azameni ukuqhela nje ngamandla bafethu. Qhele nje ngalento ethi ayibizwe ngepower. Ngepower. Long for nothing. How there is a ×3 coming, guys? Lo ×3 na-ke la sidlule yonke le number desishayo. Sawubona uyaphila. One person to send a rose, then we reach the target. Just one person to send the rose, then we reach the target. There's gonna be ×3 coming, guys. Why is my mind getting disturbed? I'm dosing off so bad. I don't know what's happening. Guys, come on, let's double tap the screen. How? Sisahlele 65,000 kuma double taps. Hayi madoda ngeke. We're not doing enough. Fanele bese 100 and something manje. Come on, let's double tap the screen. Let's go. There's gonna be ×3, guys. It's starting very soon. Kule ×3, let's ensure ukuthi siyaflya. Sivule igap angeke azakwazi ukuyicoverage. Because nakya ×3, 60 seconds. Let's move. Let's move. Let's move, madoda. Big gift. Big gift. Asivule igap angeke ukwazi ukuyicover. Angeke azakwazi ukuyicover. Pangazitha, uyabona ndoda seku ×3. Asenzeni something. Asenzeni something. Let's move. Come on. Messi, let's do something. Come on, somebody move. Somebody snipe, let's move. Uyazuphela ×3 singadlalile. How? Bantu bezungu nation. Kwenzakalani? Nakho kuyophela ×3 singadlalile. Hayi madoda.
kuphela times 3 na singadlalile angaze ngikuzwe kunjena bafethu. Why would we let go of a times 3? Come on, times 3 ibalulekile bafethu. We can't just let go of times 3 like that while my snipers are in the house. Come on, I'm trusting kuma snipers army because akhona in the house, but why are they not sniping for me? Come on, Gatsheni, buka nje uGatsheni lo 100 nje ngabe u300 kube sokufaka kuloya times 3. Double tap the screen, guys. Let's move. Let's move. Let's move. Let's move. Let's go. Let's go. Thank you so much for sending me a heart me. Thank you so much. Asambeni madoda. Asambeni madoda. Hayi mufuna umlalela mfowethu ungaya ngale side lakhe. Ufike umlalele. Uzomuzwa khona. Ngiyibuke mina emva kwami noStefe njalo wena. Double tap the screen, let's move. Thank you guys. The first win, but since the match was structured like this, there's no glove. Thank you so much for the match. Sifuna umoya madoda somkhwafoza. Khona umfana wangishaya. Njokuba, hello hi. Huh? What's up? Good. Nothing good deal. Hawu mashezi sawubona mntawethu. Ngisakwazi. Ana ngiyambona live umfana lo wangishaya. Let's go guys. Double Yeah, Bapema, Sambeni madoda. Did we reach the target? Did we reach the target? What's happening? What's the one razabo? Ubani mina? Bye bafo. Thank you so much Gatsheni man. Appreciate it, brazo. Udlale kakhulu, udlale mawala. What happened guys? It's target, did we reach it? Angibonanga. Awanisaphendula ushutha ne-reachanga nje target. Bangaphenduli, hayi ayirichwanga. Azange irichwe target la. Asiyibonanga. Awushutha ayikaveli. Kodwa ayikwazi ukungaveli. Sekuthi something. Ngeke. Anirichanga target. Niyangiphoxa. Need us to play big on times. Need us to play major on times. Ayivelanga. Okay. Oh nansi khani izovela. Nansi isho ithi 50 seconds. So there's going to be a times 2 on 50 seconds. Lo 50 seconds ngizasihambeni ngama-Capitalist, igqoko, ama-gun machine, ama-whale, ama-galaxy. Sivule igap angeze ukwazi ukuyikhavarisha. That's what I
I yearn for. That's what I'm pleading for. All right, reach the target. It's only one rose. Thank you so much, Mfundo, for a popular. Ayisevelile phela manje. Khombo kaThuli noNomfundo. Ayayayaya khohlwa. Those are one of the ladies I count onto most. Eh? I count on to. Those are the two ladies I count on. No, mele ngithi those are the two ladies I mostly count on. Yebo, mele ngisho njalo. Singisi ngasifunda phela. Those are the two ladies I mostly count on. Yeah. That would make sense. Phela mina ngumZulu. Iphuma nini album kaShem usho kahle kabani kaShem. Hayibo batha 50 seconds kodwa manje sekuthi okay somebody snipe kusase L guys 20 seconds to go. Somebody snipe, let's move. Just ama-donuts ayimfaxa nje. Ama-donuts nje awuchichi please. Ama-donuts nje awunqwaba. Come on, let's move guys. 10 seconds to go. 10 seconds to go. 7 actually. Asika move. Some other people are not playing kodwa bakhona. What's happening? Angikho emseni wakho mfethu. Yini le emseni wami? Why ungekho emseni wami? Hlayeleni ungabika emseni wami. Ngena emseni wami. Siyabonga uThula usenawo amanzi ezungu nation. Finally. Double tap the screen guys, somebody snipe. Awu. Yazi yangaba namandla le match. Ngibethemba uNtombazana. Ushotelwa ngamandla. I'll wait. Okay, bye. Uthuli got a glove, guys. At least we have a glove now. At least we have a glove. Thuli has a glove. Angikuthandisisi namhlanje. Ngiyakubona nje ukuthi wenza amabomu uyalaya. Kuthi angithi le mini yeza nakuwe. Nangu Eminem. Engel yaptım. Hallo. Na? Willkommen. Willkommen. Engelliyim arkadaşlar. Uğraşamam yani. Kendini bilmek. Songikhuluma into engayizwa wena ngani. Bafowethu asithini igalo yephuka. Alright kodwa. Sikhona fowethu kunjani? Rosaline Babsenga wazama. Ngikhathele mfethu. It's times 2 guys. Let's do the most. With donuts and caps. Donuts and caps. Just 2 caps, 2 donuts at least. Something. Put something in the table. Put something in the table. Le khombo le angazi uma bayasabana ukuthi banqobuza abantu uThuli noNomfundo. Ngiyazi ukuthi ikhombe strong kabi. But basathule nje. Basathule nje ngamakhulu amabomu ziyalaya ezendoni impisi. Ziyalaya. Nithibeleni. Ukhathele kuyafa kutshele. Ukhathele nje niyafa. Sibangani mina nawe? Yini lesibangayo? Waze wayilembe lo. Inkunzi umbhemu ngutshele. Inkunzi. Kubalulekile time script efana to yes kubalulekile shem. Guys, I need 4 people to send 4 roses. Ngireach lento ebizwa ngetarget. Thank you so much for reaching the target. Khona times 2 ozoqala. No times 2 Thuli, please use your glove.
because uyasnipe untombazane lo. Thina siwafaka ama-rose sifaka 30 coins kuya phezulu. 30 coins kuya phezulu guys. Not ama-rose on the glove. Immediately mawuba times 2 Thuli, put your glove on. Thina abanye you just touch the glove, you snipe. Touch the glove ke faka iglove Thuli. Faka iglove and then thina abanye we touch the glove, donuts, caps, konke okukhulu, skitchman. I am fan of gaming. Now the glove guys, Thuli selifakile, touch the glove, send donuts, send galaxies, send whales, send money guns, send ama-caps. Asambeni bafethu 30 seconds to go. Bukani siyadliwa manje, siyadliwa njengamanje. Siyadliwa njengamanje, we have a glove god. Yeah manje siyadliwa but we have a glove. How is that even possible bafethu? Come on, Zungu Nation, let's go. Asikwazi ukudliwa sine glove. Bukani siyadliwa kodwa sine glove. Hayi madoda ngeke. Come on, somebody snipe this. Ngathi akudlaleki nje namhlanje. Kuzala. Apha ama-tips engithephe nawo. Aba-tape namhlanje kutshela masaka 126 and matches 4. They're not tapping, hardly playing. Buyisa. Kubuyiswani manje? In fact kahle asibe la ngoba amanzi ayashoda. Ngoba amandla wekho shuthi izinkosana namhlanje. Asikhipheni ubukhosi. Asikwazi ukuba zinkosi ezidliwayo. Shuthi ke nithi Zungu Nation izinkosana sizingane sithobela nangu uNdlunkulu shuthi. Dlovukazi sizingane. Nomqhele lo uzobuya mase sibhonya abantu. Mase ngakababhonyi solokhu sizingane kanje. Solokhu sifaka uyingane kanje. Umqhele. Funa wazi ukuthi muyiZungu Nation namhlanje ukhala ngaphansi. Uya-andani sizingane. Khathele. Moya wamonke. Sikhala ngaphansi namhlanje. Nange faka imist. Ufuna ukundiza ngempela ke ngintshele futhi. Ufake imist, ufake iglove, khohlwa. Ukude lo muntu. Nathi we have a glove on. Touch the glove, do something big. Lo muntu ufake iglove ngale nathi. Naye nawe thinta iglove senzeni. Touch the glove sibaleke. Touch the glove sibaleke. We khani sifika la ebevele ehleli khona yena. Sidliwe la. Dizimali ngitshelile. La ngitshelile sidliwe. Zungu Nation asiyimisele. Nginethemba ukuthi sisangamphinda lo, simshayeni lo. Asibambisaneni nje madoda. Siyenibuye ngamandla. Siyenibuye ngamandla. Singalindi last 30 seconds. Ubonile ukuthi sniper kancane. Thank you so much konke umuntu obedlala. Bothuli bonomfundo and everyone else. Noma ngingisezonukhumbula amagama nonke but ngiyabonga. Asimhubheni ke madoda. U10-2 nje manje. Sibalekeni kusase early into esizayo. Uma sisnipe ekugcineni kade singemuva vele kwakhe. Sizovele sifike la hleli khona kanti naye uyasnipe yaphezulu. Njengoba enzile njengamanje. Yabo. Uyamazi uThuli. Ngimazi kahle. Ngithanda kakhulu mayise ngibuza ukuthi ngimlandeni. Ngithanda mawala mayise ngibuza ukuthi ngimlandeni. Maye wangibuza nje ukuthi ngimlandeni. Hawu so. Ngidela ngife. Usesidle kangaka ntombazane kanye. Ngayibona ibox above liyani. Kodwa manje ibox above izosiza ngani sidliwa. Ngilambile ngikhathele ngiyimvithi. Ngikho konke okubhedayo. Richard target madoda.
ngafaka amanzi abanda azashisa. Come on guys, 3 people to send roses to reach the target. Thank you so much Masishi bakithi lapho ukhona. Sambeni madoda. Angilambile buya mama. Omele ngithinte lento ngithi. Nithe angithi ngithinte ibox uma iphela isikhathi nje. Mewaphela isikhathi kumele ngithinte. Open. No. ×2 guys losiyekana kanje sophinda sidliwe ayikho lento sophinda nje sidliwe ayikufana le hawula abantu bafela ndasifundi nesibhaqini esitholile siphinde siyeke lo muntu oneglove ozo sniper futhi ngo last 30 seconds ahlale ko 6000 madoda sajabulisa kumlida ngo 100 Kanti inkunzi zami ziphi? Yazi namhlanje siyangishalazela ngiyiboni kahle. Nomfundo seze wahamba naye. Abantu bengifuna benze ikhombe serious noThuli. Thank you so much Pinky for sharing the live. Upusimo. Mangidliwa kanje ngize ngikhumbule ubackup. Ngize ngikhumbule ubackup mazidliwa kanje. Afethu akukuhle neze. Izo up here. Bize wasanje ngamanje because lenzakala lana ibuhlungu ngaphakathi uzofaka iglove bafethu abaleke kuyoba nzima ukumfica athi ngizosheshe ngivale la usezofaka iglove sefaka imist uya ku 6000 simiyekile kodwa sihlale nje naye sambuka umehlule umuntu efaka iglove manje uZoo Nation niyangiphoxa kodwa madoda ngekhathi zethu zokusebenza ko ×2 ku speed kuma glove asidlali bese siyadliwa egcineni bukani madoda sidliwa umuntu sidla ngenamba encane kanje Bapemu. Thank you so much for the matches. Thanks so much. Ciao. I know, I will come back with smoke. For now, I bow down. Ciao. Evet. Bapemu, ngeke. Akumnandi ukudliwa. Let's try last match. If you say idliwa nayo, I'm closing the live guys. Sobona kahle kusasa. Angeke sidliwe kangaka. Udliwa kakhulu kuqeda energy even kumdlali. Angiboni ukuthi anginayo energy manje because siyadliwa. If besiwina, bengizojabula ngibe hyped. But manje ngoba siyadliwa, i-energy nami angibi nayo. Angeke ngibe hyped, ngibe bengibulawa ngesibhaqo. Bolina mandla. Hello. Hello. How are you? What yourself? I'm okay, thanks for asking. So why do you have 300 people in your live? What do you do? I do nothing, man. I'm just a person. You're just a person? That's right.
What? So like, what is that on your head? It's What a is that? crown. It's a It's a crown. Zulu. Yeah, Where are you from? from Angola. Oh, do you live in Mongolia? Yes. Guys, double tap the screen. Let's put more big gifts. Times 3 bafethu lo. Times 3 lo. Uzama ukusiphazamisa intombazane lo. Times 3 bafethu. Bukusedlulile ke mina ngilibe lokukhuluma. Yeah guys, masidliwa nale I'm forced ukuthi sivaleni. Ngeke ngidliwe kangaka madoda. Ngeke madoda. Sadliwa la siyayivala ngeke kulunga. Asikwazi singadliwa amamecha mangaka. Shuthi usuku alivumi. Lapha bengakanani ama snipers ezungu nation namhlanje angenile. Ebeyinqwaba. There's a times 2 coming guys. Hayi ngisakwala. Yini le kwala? Why uthi ubuye ngisakhala? Ukhalelani manje? Ukhalethi siyadliwa? Why ufuna ukungazi ukuthi ngingwaphi lo? Yikho nami ngisho la engaqhamuki khona. It's gonna be times 2. At last you cut your nails. It wasn't on purpose. La nqamuka nje la qhayeka ngase ngikhipha ekugcineni. There's gonna be times 2 coming guys. It's gonna be 2 times speed. Yes, sikuwazela lokho. Sikukhathala lokho. Usipesihle. Ngiyabona usufikile sipesihle. Sekhona la eThekwini. Ngizama inamba kaNondaba Mbowe. Yabo nje obusho nje umseshe. Uzombona ukuthi ubhaliwe lelo gama olushoyo bese uyifuna lapho. Hayi kimi. Yabona kodwa sipesihle angcono ama donuts kunama roses amaningi. It's the same value but i-donut iphinde yakaningi. Siyawina siwinaphi? Sadliwa nje ngiyawuvala. Ekudliwe nje kwethu ngiyawuvala. Kwakhona nje incamuza eqhuma ngakithi. Hayi akugeji ngiyawuvala. Shuthi akudlaleki phela mhla ngezidliwe kangaka. Ha. Mameche landelana. Siyobona kusasa makuvuma. Nala. Into engizoyilala uma ngisuka la. Vele nje ngivala ifoni yami ngilala. Ngikhathele. Kurong nje ukuthi siqoka umqhele wengane saze sayiqede usuku. Asikaze sibuyele ebunzini. Uzwile ngifuna iAvanza. Awu siyadliwa nje lapha. Nizobona umuntu uzovela snipe wayena lo. Athi 2000 singakhona ukubona. Uyathanda ukuhlinza. Cha ngikhathele mfowethu. Shawona ifatigue njengoba ungibona nje. Amehla avaleke. Ngeke madoda kusibe. Ngaze mazo singiyagula noma yini ke manje. Kodwa amehla ayivaleke nje manje. Ngitshelile ngathi ngiyawuvala live. Sezidliweke. Siyabonga umeshi wePopeye. Baphemu
ngibonga kakhulu to everybody was playing. Bake bayibona phi. Yeah, guys, thank you so much to everyone who pulled through. Siyabonga for trying. Sizamile khona ukuzama. Usho ukuthi amandla wasivumeli nje. Asiphumule kwamina nje angikho right. Ngiyazizwa ukuthi ngikhathele even emotionally. Ngikhathele. Wegeli awukahle isicefe yazi. Imancane isicefe. Uma ufuna umuntu omfunamba umseshe ume ngesidina please. Sikhuluma ezinye indaba uzwe ukuthi musukuziba uyabona ukuthi I'm not trying to attend you. Please awukahle. Asizameni okugcina. Ngeke wencama. Asingazameni nje. Sezidliwe kakhulu. Sezidliwe mawala. Sidliwe mawala. Yanilale kahle baphemu. Akamistri hayi akakahle ngempela isicefe hayi. Asilaleni. Because ngeke akubuke hayi abantu belokube request. Or did you leave? Hello. Hi. But did you leave the app at any point? Huh? Oh, sorry, I was talking to my chat. Moderator noma thi yiphe khona le yamkelele match ngiyacela ngabe nisawamukela amanye bengithi ngiyavala ngaleyana so ngiyacela ngabe nisawamukela amanye kwamina nje ngikho right I just need to close amahlo ngilale njengamanje yes ngikho right impela ke manje ne light yangixhopha yeah but ke asiphusheni leyo yokugcina silaleni ngewini nemgade ke othule kanje uyayasnipe ekugcineni so what we do sindizeni kusase edle sihlalele phezulu kuzobalula lapha yes amehla avaleke Don't tap the screen, guys. Let's move. Can we do the most on this very last match of the day? How? It's even better. We have a ×3 coming up, guys. So let's do the most on that. Let's do the most on that. We need 10 people to send 10 roses. I just need 10 people to send 10 roses to reach what you call a target. Let's move. Everybody send a rose. Everybody send a rose. Target to be reached. Everybody send. Thank you so much for reaching the target. Anginayo Coca-Cola inkinga namhlanje. Anginayo. Guys, it's a very last match. Can we do the most? Makube bekupossible amandla ekhona bengathi asivele sintazi sohlala noma ku10 tawo simshiye sibuke sikhomba kanje simshiye nje sohlala le phezulu ngoba hayi ngoba ehleli lapha kulokhu njani eku-A1 ayikho A1 wahlala ku10 kutshela uyazi ukuthi ulinde ukusniper manje kugcina njengalo wenzile kade ehleli ku60 something wavela 1.3 so nemgade nalo watch out. Yeah, ngila eThekwini. Webhinqele small. When there's ×3, guys, it's ×3. Just big gifts, guys. We don't have a glove and we don't have much time. 20 seconds to go. Big gift. Donuts, caps, gun machines, whales. Yazi uma ngena igalaxy eyodwa nje. Ngabe sisebenze kakhulu. Hey, benimane nisho nje nithi angiphinde match. Ayikho lento. Benimane nje nisho ncami nithi angiphinde match. Hayi nangiphindise mahhala.
ayikhethe faka le nakule match sizodliwa futhi. Oh, amahlamvu washwele. Asambeni bafethu, 1 minute 20 seconds to go before the match ends. Jerusalem, Jerusalem. Nation uyakufuna. Angiyenze lento leyo. Ngifuna umethanda. Ngenzi lonto. Ngifuna ngisekunation ngivele ngisahlula ukudla umuntu ofika ku-1000 coins bese uthwela ngiye ko-nation. Nation asincane ukugijima sesifike ku-90,000 coins. Kuliwa nje. Ngiyofika kanjani-ke namhlanje amandla ngingenawo kanje? Watch out guys, nirelaxe kakhulu uzophinda futhi avela agqama ahlala ku-500 phinde ndliwe futhi. So phinde sidliwe futhi. Same mistake. Thank you so much for the match. Guys, angikho right, ngicela ukusheshe ngivale. Ngicela ukuvala madoda. So bonana kusasa emini during the day I'll be live and we'll play games. I think we'll push more games kusasa emini. But for now, ngiyongena nje eshaweni ngiphume. Bafo udinga 15,221 to remain on A1. Kungasa uku A2 uma uvala early. Hey, first it's very fine makuba kanjalo. Angikho right mfowethu. Nanokuthi amandla abukeke ngekho from the players. So it's fine to be on A2 as well. Impilo kanye. Manje ngazizwa kumele ngirest, kumele ngivala amehlo ngilale. Ngoba senje awasafuni lutho. So makube kanjani sizophusha nakusasa sibuyele ku-A1 zalo. So wenze njalo. Ubani njengamanje ufaka abantu on my moderators guys? What's happening? Sanibona. Sawubona. Moderators, please respect me. Why are you getting ngiyavala and then you add people? It's gonna be like I'm rude when nasingabafaki futhi ngiyavala ngempela manje ngikho right lokho ngempela. Yabona namehla amasevela kanjani? Sometime avela abomvu sometime. Kade nje ngi-right khona manje. Akunakinga bafaki, akunakinga. Madoda, thank you so much for all coming in. Thank you so much moderators. Thank you so much tappers. Thank you so much laba gifts amancane ama-gifts amakhulu. The support, moral support na wonke umuntu who was there. Thank you so much. Can we sleep?